Umengameli we-ANC wethule uhlu lwamaphuzu ayishumi amqoka abe iziphumo zomhlangano we-NEC okuhloswe ngawo ukusimamisa umnotho, ukunciphisa ububha, ukwehlisa izindleko ezibizayo zokuphila nokubhekana nenselele yokuntuleka kwamathuba omsebenzi. As the ANC, we have identified specific interventions to advance the vision of the National Development Plan and the economic program of the government and the medium-term development plan. uRamaphosa ubalule nokubaluleka kokuqokwa kwabantu abafanele esikhundleni. Professionalization and merit-based appointments are going to be non-negotiable. The ANC supports the implementation of the Public Service Professionalization Framework, ensuring that the public administration is skilled, ethical, and insulated from factional politics. uRamaphosa uthi ANC ithembise ngokuvuselelwa kwezinkampani ezingaphansi kukahulumeni ukuze sisebenze ngendlela efanele.